Amasosha namaphoyisa bebambisene kwivimba umgwaqo. Amasosha wona bevele iqaphe Lendawo ngaphambi kokuqala kwamaholidi. We did not anticipate that there will be any instability along the route. However, we have had our security plan intact to make sure that we are able to deal with any eventuality on the road. As you can see now, we are still moving with that integration. There are all agencies here, SABC, South African National Defence, Traffic and all other agencies. We are continuing paying a closer look on the entry, monitoring all the essential corridors and all the potential areas of unrest. Bangu 221 abashona engozini zomgwaqo kulamaholidi kanti ngonyaka odlule esikhathini esifanayo babe ngu259. Abashayeli bashale ihlombe ukuba khona kwabezomthetho emgwaqweni. I-safety be right. Ayikho into amaphoyisa bogcwele indawo yonke. Siyajabula ukubona amaphoyisa kusho ukuthi umthetho wendlela abantu nabo nalabo bebecabanga ukuthi benza izinto ezirong bazolunga. Khona manje umthamo wemoto ezinyukayo kuthela waye ku N3 ulokhu unyuke njalo ngehora lokuqala emini bezingu2000 ebedlule eMoyo River Toll Plaza. Uhulumeni uthi zinciphile ingozi kulonyaka. Khona futhi abashonile nakhona futhi uma ucomparison nesibalo sika 2020 bathe uncipha kancane. Ngakho ke kodwa sizoqhubeka nalomkhankaso kuyoze kufika isikhathi impela sokuvula kwezikolo silokhu sikhona nje sivimba siba nalezi ivimba umgwaqo. Kuhlolwe imoto engaphezulu ka70,000 kulamaholidi waboshwa abebeshale bephuzile bangu 168 nabangu 8000 ababoshela ubugebengu obunhlobonhlobo. Ezindaba zenza SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.